likaJesu. Haleluya. Ngisindiso bazane, ngiyakholwa, ngiyamthanda kakhulu uJesu. Ngiyabonga bazane leli thuba lokuthi ngizofakaza. Angibonga igama likaJesu. Emini bazane besengijabulile, inkosi mayizenzela umsebenzi. Ngisho ukuthi inkosi ngaze ngaphunyuka. Angibonga igama likaJesu. Ngiqinisile bazane uvalo ngimila. Ngaze ngakhipha iqathulo ngicela amanzi. Ngasho ngathi inkosi ngiyabonga ukuthi sengiphunyukile. Kodwa sikho bazane isimanga ngami. Ngiyumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. uJesu wangenzela umusa ey'nsukwini zobusha bami, wangihawukela. Yilokho nje bazane bengizokubonga ngakho uJesu emini, ukuthi Jesu ngiyabonga ukuthi emhleni yobusha bami ungenzela umusa wokusindiswa. Elithi izwi likaNkulunkulu, ivangeli amandla kaNkulunkulu. Akusilo bazalwane isonto, kodwa lingamandla kaNkulunkulu. Athi mangabe fika empilweni yomuntu enza umsebenzi ophelele. Alibonga igama likaJesu. Wafika uJesu bazane empilweni yami ngiyintombazane. Ngivamile bazane ukufakaza lokufakazi. Mangabe mhlezi phansi sisize sithi hawu kodwa njalo wena uhlala ufakaza into eyodwa. Kodwa bazalwane lisizwe lenkosi impumputhe bazane bathi kuye haleluya shono kuye wathi angikwazi ukusho kuye engikwaziyo ukuthi bengingaboni manje sengiyabona angikwazi ukushiza into ey'nkulu engingazazi angikwaziyo ukuthi uJesu wafika empilweni yami ngiyintombazane encane ngigcilazwe zinkanuko. Alibonga igama likaJesu. Sengithatha isinqumo sokuthi bazane ngiyoyenza noma ngabe yini engiyithandayo ngomzimba wami. Kodwa uJesu namandla asezulwini wafika bazalwane enyameni yami. Athuma amadlala uJesu ufika enyameni. Wafika uJesu enyameni yami. Engekho bazane umuntu oyokade engangikhulula. Kodwa kwafika igama likaJesu elinamandla lakhulula bazane umuntu owayefana nami. Into eyayihlukile kunami bazane nabanye abantu abasha bangakholwa ukuthi mina ngangingalali labantu besilisa, kodwa ngangenza wonke udonto ongawucabanga. I-pornography ngangikhona, kwi-masturbation ngangikhona, kodwa kwafika kwabiza ukuthi kufika isandla sikaJesu esinamandla. Isandla bazane sangithola ngimncane high school, sangithola bazane sengise-tertiary. Sangivikela bazane isandla esinamandla kwaze kwaba ukuthi ngiye emshadweni ngiphethwe bazane isandla esinamandla. Kulezi insuku bazane ngiyashanyala kwaliphoto ngithi Jesu ngiyabonga wena owangithwala ebuhleni bami ngiyizwela kumnandi ukukhonza ngiwumakoti. Angisile uhlupho likamakoti. Ngibonga igama likaJesu. Kumnandi ukhonza uJesu ebukotini bami ngoba ngimkhonze kahle ebuhleni. Ngibonga igama likaJesu. Yilabo bazane uJesu ubufakazi benginabo ngithi Jesu kwaze kwamnandi ukukukhonza. Haleluya. Yilokho nje bazane uJesu angiphe kona egameni likaJesu ukuthi kuyahlaleka kuyaphileka. Bengizofakaza bazane ngiyazi ukuthi angifakaze bazane ukuthi ngandlule lowo mntwana, kodwa bazane bayabazi lobo bufakazi. Ngizama bazane ukukhatha isikhathi haleluya ukuthi ngandlule lowo mntwana bazalwane. Inkosi seyisibusise ngomshado kaliphoto bazane bakabangizwa ngifakaza ukuthi mina bazane uJesu ungithathe kwahlongasi Kwanhlwane ngumfutho bazalwane ngisho ngathi kwahlongasibi. Alibonga igama likaJesu. uJesu bazalwane mina ungithathe kwanhlwane ngempela bazalwane. Yabona malithi izwi lenkosi uyayithuntuthi imcabanga ayihlalise namakhosi. uJesu wenze njalo mhlazane ngamukela igama likaJesu. I was the first person bazane kwi-history yasekhaya bengicabanga nje bazane uJesu engikhulekisa umkhuleko wami wazi wokuthi ngibusise nokungibusisa. Ngithi uJesu uyazi ukuthi mina ngizalelwe ekhayeni lendlala ngempela ngoba ngisho ukhokho wami untombi yendlala. Uyayibona bazane ukuthi ikheze enjani leyo, and bazane yasebenza ngempela kuma-generations wonke. Kodwa kwafika isizukulwane sisebekade sifakaza ngaso esinegama likaJesu sa-break ama-generational abonga igama likaJesu. Nimele umuntu wokuqala esizukulwaneni sakuba bazane wokuba yi-graduate. Angabi yi-graduate kakodwa
abe-graduate kwesibili kule nyaka bazana ngenxa kaJesu ngeyi-graduate kwesithathu. Ukuthi uJesu usiza umuntu onjalo. Mangifika bazana ngiyashada, uJesu ungishadisa umshado omuhle. Ngishada njenge-princess bazalwane, ngishada umyeni ongithandayo. Mangishada bazana nomyeni ongithandayo, ngifika bazana sekangakhela umuzi. Engingakaze ngaba nayo, ungakhela umuzi edrobheni. Igama likaJesu. Angibheka kamakhelwane umlomo, bheka kamakhelwane umlomo, bheke phambi kwami umlomo. uJesu waseNazaretha break ama-generational curses. Kanti okwasho ukuthi bazana isibusiso sifika kumuntu ongasokwanga. Ngoba kuyenzeka ukuthi uba umuntu omusha uqaphela isona sobufebe kuphela qeliwe. Kanti khona ungayiboni uhamba nempakamo. Mina bazane vele ngiyazazi ukuthi ngisewumuntu omusha. Vele uJesu wangisiza edimonini lobufebe. Bengifakaza nje ukuthi ngikhululiwe kodwa ngingayazi lento ekuthiwa impakamo ukuthi ngiphila nayo. uJesu soyoyiveza bazane sengishadile. Bazane futhi ngiyamzonda uhloni engaba uye mhla ngiqeda ukushada. Khumbula bazane uJesu engivezeli i-page lami ngiseplazini mamshane ngikhulelwe ingane uJesu ayithulisa esifwini engisiphusha bazane nempakamo. Ngihlele emuva emabhentshini ngifisa ithuba lokuyofakaza ukuthi omakoti abalingana nami babone ukuthi mawuphile kahle ebusheni kuyenzakalayo. Kusho ukuthi laba bangahlala emadrobheni bona baphilanga kahle ubungcwele. Bazalwane ngisiphusha isisu eplazini ngibabukela phansi. Ngifisa ithuba lokuyofakaza ngiyoyinweba. Angithi bazane mina ngivamile ukuthi ngiyintandane. Uyayibona ukuthi yangisebenzela. Kwakuyoba ngathi nginweba uJesu kanti nginweba inune ephakathi kwami. Haleluya. Nkosi yangenzela umusa ithuba langavela mamqwabi. Athi mangibuyele ekhaya athi umhlabeleli kwahlalwa phansi kwahlelwa ngempilo yami kwasho ukuthi ezulwini sekuhleliwe ukuthi singayithobisa kanjani le ntandane. Phakeme. Haleluya. Jesu wamthatha uhanye esiswini bazalwane. Ubuhlungu obungaka. Ngimlwe sengikhala kodwa Jesu ngikukhonze kahle. Kodwa Jesu bengithembekile ngifakaza. Kodwa Jesu basho ukuthi uJesu ubone kukuhle ukuthi athathe uhanya ukuze kuthobele intandane eyimi. Ngathi sibuke umbeke emathuneni bazane ngikhala ngisola inkosi. Kwakungathi inkosi idlala ifilimu. Yangitshela endlebeni zami. Kube bazane kweza umfundisi wathi uhlonipha qaphela impakamo. Ngizothi umfundisi unomona. Vele nje umfundisi unomona ngoba mina inkosi engiphakamisile. Wakhuluma uJesu. Wathi kimi ukubuke wafa nalomntwana. Bebayo celebrate abazane bathi banqoba ikhono. Kanti banqoba inkunzi yesihoko. Amen. Yilobo bufakazi inkosi ebibekile kuyinkonzo yabantu abasha. Ukuthi uJesu akasilekelele celwe singaqaphela ubufebe kuphela. Yes, ubufebe unina wezono. Kodwa siqaphele ukuthi siphila kanjani nabanye abantu. Jesus. Bonke igama likaJesu lethezwe lenkosi izwe lyonazi ukuthi ngaba uma nithandana hayi ngoba niye kubufebe kuphela. Jesus. Amen. Bonke igama likaJesu.